Sedanca, uthisha Olwandle High School, sports organizer la ngaphakathi. Namhlanje nje ububona nje kunje si-invite umlazi Comtech bekade siye kubona ke la sibavakashela. Basiphatha kahle kakhulu, kudlalwa imidlalo ehlukene, chess, isoccer, netball, leti soccer, kuna ne-debate, ubudlelwano bethu nje buyakhula and ngendlela okwenzeka ngayo izinto abantwana njengoba ubona nje bajabulile, sinabo ubudlelwano esinabo nabo and siyasenza ngayo ngendlela ukuthi siphathana kahle. Ingane umuntu omnyama sizama ukuyikhulisa ngokwekhono lakhe nangokufunda kwakhe. Sports sinevile enkulu kabi empilweni yezingane zethu, kwenza ukuthi sikhule sibe izingane ezikhulisekile konke imikhakha yempilo. Ingane ngesingisi singathi they are balanced. So njengoba ubona nje kunjena usuku lumnandi kujatshuliwe, lento into enhle le ukuthi izikole eziningi ziyazikwenza izivakashelane. Nathi ke nomlazi umlazi Comtech sinobudlelwane esinabo esibakhe nabo obuya phambili. Isport sisiza kakhulu ngokuthi ukudistress ukuthi ngoba ukufunda lokhu kodwa ku-stressful ey'nganeni ukuze zenze kahle iy'ngane. Isport kuyasiza kakhulu ukuthi zenze kahle iy'ngane. So iy'ngane edlala isport esikhathini esiningi zenza kahle kakhulu ngoba zasithola isikhathi ukuthi zidistress, zibuye masey'bile encwadini zibe zi-fresh. So siyasiza kakhulu ekuthuthukiseni impilo yakho ukuthi umntwana ayiphathe kahle, aphile ngendlela le kufanele ukuthi aphile ngayo, ahlukane nezidakamizwa neziphuzo lezi ezishisayo. Ngoba phela uma udlala isport awukwazi ukudla idakamizwa ngala udlala isport, akuhambisani. So ke siyagqugquzela ebantwaneni ukuthi badlale isport, bawagcine futhi nama-rules esport ukuze nasempilweni bakwazi ukuthi impilo abayiphile ngendlela efanele. Njengoba ubona nje namhlanje kujatshuliwe, sibonge nakunina abakwa-TV channel ukuthi nila nizobungaza nathi ku-Sports Day esisihlelile siwulwandle sihlangene nomlazi Comtech. Sihamba indlela ende ngothando lokuthi ingane kufanele idlale. Siyajabula kakhulu ukuba la, siyaqala nokuba la siyisikole siyi-Comtech ngoba Olwandle bebefikile nabo last year bezivakashela. Sesinathi ake sifike sivakashe, sijabule kakhulu basiphethe kahle, yonke into esifisayo basenzele khona nje, sifika nje kuseni. So nje sijabule, ingane ijabule, siyafisa futhi ukuthi nangelinye ilanga siphinde sibuye. Siyacela bakithi abantu bazosupporta kwi-sponsorship. Siyasibhala izincwadi, sibhalele izindawo ezithile, sicela i-sponsorship, siyasicela. Kodwa phela masingathola into esizoyenza ngoba siyabhala izincwadi. Bakhona baye basixhase. Before nje bebekhona bebe basixhase and ama-sponsorship bakwethu siyacela ukuthi umuntu owilling, osomabhizinisi, ama-companies, awezimoto nje siyacela ukuthi owilling ukuthi azosi-assista, afike azosisiza ngoba si-willing ukuthi sisebenzisane nabo. Siyalifisa ukuthi sithole uxhaso ukuze lezi zingane sikwazi ukuthi sizikhiphe emgaqweni kuma-drugs, alcohol, zonke into ezingalunganga, zikwazi ukuthi zithande into esport. Yiloko nje sikucelayo ukuthi sicela abantu abafuna ukuletha i-sponsorship bafike babalule isandla. Ngoba into ehluphe iy'kole ukuthi i-equipment asinayo, abazali abaningi abasebenzi. So ukuze sport sikwazi ukuphila kuyadingeka ukuthi iy'ngane zilento le zithola le-equipment ekuyona ecorrect. Mhlambe uma kungase kwenzeke futhi nabanye ababedlala isport asebethatha umhlalaphansi balekelele bangene ey'koleni ukuzofundulula amakhono ey'nganeni ngokuthi zibayiqeqeshi, zithi ingane y'fika emaklabhini nakuma-academy zibe sezingeni elidingekayo. Hhayi ukuthi umuntu usaqala phansi usayofundisa ama-basis. Uma sezwabamba ama-basis esikoleni kungayisiza ingane. Sinethemba Mathonsi igama, sisolwandle high school, umlazi Comtech. Lana bengizodlala netball, akukho kutheni. Size nesikole sami nabanye bazodlala amanye ama-sports.
Sanibona ababukeli be-KZN Sports, igama lami Kulubanzi Ngcongo, ngisuka eMlazi Comtech. Into esenze sizoba la iKing Sports Day kwaNkulunkulu. Sithembe ukuthi sikwazile ukufika kahle lana, basamukela kahle nala ekhaya ukuze sikwazi ukudlala. Siwinile igame yokuqala ngo-2-1. Ngiyaqala ukuza endaweni ethiwa ePortshepstone and yeah, isikole right lesi uLwandle because first time yami nje ngiphuma nje like esikoleni ya bekuthi oqala le besinayo ezisikole accommodate wonke umuntu, so I'm very happy about it because sikwazi explore ezinye izinto. Njengesikole siyajabula ukuba lana. Umdlalo esijwayele ukudlala imidlalo yoNomvete Cup, o-MUT Cup, ama-team asemlazi ey'kole sijwayele ukudlala nama-friendly and lesikole asiqali seke sasivakashela ngaphambilini ngokuba kubi kwento-ke basidla-ke, kodwa namhlanje i-campaign yethu iza ngokuthi siba-aggressive kubona, asibancengi, sikora amagoli, sikwazi ukuphumule bese sirotate isquad sidlalise nawo wonke umuntu. Igama lami ngithembalisa Mzama noma igama lakhe ePortshepstone. Igama namhlanje inzima impela cause iqaleni sabadla behome nje. Kodwa-ke akusho lutho lokho because njenge-volleyball academy yabo kumele-ke siyisele manje i-campaign yesilana ukuthi njengoba sibaqalise ngalo sifuna ukuthi basheshe balithole ipali libona igame nje kube mnandi. Yilabo lokho engingakusho nje futhi kuba lapho ngiyajabula kakhulu abafowethu basana kahle laba uthisha bethu basitshele nje ukuthi hayi hlala ibhola awukho okutheni akuliwa ayibi inzima igame sadlala nje kahle hayi ukuthi manje sidlala inkomo manje kanjani sodlala nje sijabule sizole ibhola yabo. Ngishapha umfowethu uLindani Khanyile lo ufundisa la esikoleni oLwandle, ufundisa izibalo, aphinde abe ucoach we-team yebhola team wesikole. Igame ebedlala namhlanje beyimnandi kakhulu, sikhompyutha nabantu esike sadlala nabo kakhulu, sidlala nabo eMlazi, uMlazi Comtech, sadlala kahle kakhulu. So today we were too ready for them. Sidlale kahle kakhulu today. I think iscore 7-1 awureflect kakhulu igame, but ureflecta nje ukuzimisela kwethu nabafana bethu netalent esinalo sisikole sasolwana. Other than that nje hayi abafana badlale kahle kakhulu, hard luck kwi-Comtech, ifike kambi sicije kakhulu, siphethe ubhusho obukhali kakhulu. Sure. Sharp.